Sanibonani Dumelang, Majoro Nbonjo Mambo vipi? Unibingelelayo bathi ibhesele imali encane. Kunjani dini umfo wadladla phansi emkhambathini la kubingelela ngikhona. Kulesikhathi njengamanje sizoncoma umsebenzi omuhle esiwubona wenziwa amaciko kaMaskandi. Selokhu uqalile lo nyaka ka-2025. Kubonakala ngazuthi abaculi bakaMaskandi benza kahle kakhulu, kanti sebeyibonile ukuthi imakethe yomculo yini eyidingayo ukubona njengabaculi bamaskandi kulesikhathi samanje. Mawuzobuka ukuthi cishe ngonyaka odlule u-2024 omaskandi bavimanise kwi-industry cishe unyaka wonke bevalile nje bemngenhla, yize noma abaningi bekhiphe unyaka usuya ngasekupheleni. Kodwa-ke bakhetha ukuyishintsha indlela abenza ngayo kulo nyaka mawubheka, njengoba sikhuluma nje kumanje imfezi emnyama isikhiphile, isidedelele umsebenzi onengoma ezimnandi kakhulu, likhuphulile izinga, zenza kahle kakhulu. Angingabazi ukuthi kunezingoma lapha esizoyibona zifika ku-1 million views nangaphezulu kungekudala. UNjoko ufikile futhi naye umfana wale eMshisandlu lapho esezibiza khona ngehobosha, wakhipha isingile ethi uMamemeza umamemeza, ethi ake siqashe umamemeza ezomemeza eshememeza. Ehamba nobani? Ehamba naye umzukulu lapho kuleyo ngoma, bashaya i-hit emnandi kakhulu abafana. Efikile ngampela njalo 6 February njengoba sikhuluma nje. Kanti futhi uSikweletu naye ufikile emasontweni cishe esikhathini sangesonto elidlule. Uqhamukile uSikweletu ngomsebenzi wakhe omusha oyi-EP, naye unengoma eyenza kahle kakhulu laphaya kuma-digital platforms esingangabazi ukuthi izolishaya imiliyoni kungekudala laphaya kuma-streams ngendlela ebonakala ithakaselwa ngakhona abantu. Kuhle kakhulu-ke lokho okwenziwa abaculi bamaskandi ukuthi umsebenzi basheshe bawukhiphe unyaka usephansi, khona iy'ngoma zabo yizokwazi ukuthi zithrende unyaka wonke, ngoba phela ingoma uma uzoyikhipha unyaka usuya ngasekupheleni, masikhe sathi nje Happy New Year mhla ka-31 kwaba umhla 1 January ngakusasa, makukhulunywa ingoma yakho sekuthiwa le ngoma yangonyaka odlule, yabo. Kanti ingoma mawukhiphe manje nje unyaka usephansi izokwazi ukuthi ithrende kahle nje unyaka wonke ngaphandle kokuphazamiseka. Kanti ikhona nezinye iy'nsizwa eyizayo ey'sendleleni, siyazi ukuthi umjabulisi insizwa ibhizi yapheka e-studio, umsebenzi usuya ngasemaphethelweni. Kanti futhi ngakwelinye isayidi noMaBhlukwe umfana wale phansi eMzimkhulu naye uyapheka e-studio, umsebenzi usendleleni. Mese kube khona insizwa le yale phansi eMsinga, awusukanini madoda, ethi wena ufuna ungifundisa ukukhuluma, wena ngiyakubona, wena ufuna ungifundisa ukukhuluma, wena ngiyakubona, ngizokutshela amagama amabili, elesithathu kuyoba impendulo yakho ngoba ngifuna uyovusa umuzi kithi. Hhayi, ifikile insizwa yayishaya ingoma emnandi, kanti-ke akwenza okuhlukile yena ukuthi ingoma uqale ukuyimaketha ngey'khathi zikaDisemba ethi ka-2024. Shuthi ngey'ngqinamba ey'thile yagcina ibambeka ingoma njengoba eseyikhipha manje ngoJanuwari. Iphutha elenzekile lapho elokuthi ethi ekhipha umsebenzi esewukhipha ngo-2025 usaphuma nge-sleeve design noma nge-cover design esabhalwe u-2024. Awukwazi ukwenza iphutha elikanjalo. Lokho kukhombisa ukuthi unakho ukungawukhathaleli umsebenzi wakho. Ngokwamanje wena yize noma umsebenzi uphume manje, kodwa wena ufuna ukuthi ube kuma-record ukuthi owanini, owangonyaka odlulile, yabo. Yiphutha elenzile leya nsizwa, kodwa manje noma kunjalo le nsizwa engikhuluma ngayo uMasinga, noma kunjalo kodwa umsebenzi wakhe muhle kakhulu, ukhiphe umsebenzi osezingeni kakhulu. Imnandi ingoma yakhe, bayayithokozela abantu, isisondele impela ukuthi naye ishaye o-1 million views. Kanti noZanefa umfowangidi naye ukhiphile umsebenzi omusha njengoba nje unyaka usanda kuqala, naye izwakale imnandi kakhulu i-single track yakhe lapho eyibiza khona ngegcokama elidala, ethi ngigcokama elidala bafana, siyazi ukuthi ubani igcokama elisha. Right, ake siyibambe lapha-ke okwamanje.